Kwenzakalani? Awu sisi, nivuka njani? Ngiyavuka njani? Hayi, siyavuka. Upheka nosilo lamabhodo. Ngamathambo la sisi. Amathambo lamathambo lana ngiwathengileyo. But asevuthiwe vele. Befuna ukupheka. Hayi, ngifuna ukupheka ngilande wena la. Akunjele kahle kahle mahlalela, ngibona umile omdala lapha, kukhuluma lo mdala. Umdala. Umdala eh. Umdala wena lo. Yebo, kanti ungaba ngumuntu omdala engikhuluma ngaye. Ubani isikhomba? Yekela ungidelela mahlalela. Hayi, ngiyakubuza phela ukuthi umdala uphi lo? Yekela ukungidelela mahlalela, umdala ohlale efika lapha, umdala wami awumazi namhla wena. Ngiyamazi phela sisi. Wena okukhuluma naye ngubani kanti? Usenziwazi antu akwazi. Nguye phela usikhomba. Wena uyanhlolela. Sutshela umdala ukuthi mina ngafelwa mahlalela. Sisi. Ngafelwa mina. Ungenaphi vele kahle kahle mahlalela endabeni zami kanti? Ungenaphi? Ngithe mina lafe wafelwa sisi. Utheni kanti kumdala wena? Kanti yena umdala utheni? Hayi hayi hayi, ungazongibuza umbuzo ngikubuza mina, phendula. Wasafuna ukuhlala lapha ekhaya mahlalela. Wenze kahle. Mina bengakwazi phela ukuthi ezinye izinto ungazikhulumanga ngale. Wena ukuthatha ngaphi ukuthi vele uyexoxa naye? Ah, umdala ungithole lapha sisi, mina esephume ekuseni lapha sehamba. Wangithola ngimi lapha ekhishini sizixoxela nje. Ngisithi hayi, lapha mdala lathola umuntu, hayi usisi sekuneminyaka ngihlala la khona lapha kula problem. Mahlalela. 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 Ngithi akuphume endabeni zami, uyangizwa ukuthi ngithini? Sisi, mina bengakwazi ukuthi Phuma endabeni zami. Ungizwa kahle ukuthi ngithini? Angifuni uphinda ngikukhuze futhi. Kanti sisi anifelwanga yena, uphonga ukhuluma uphonga umtshela ukuthi no, usisi wayebe nomnyama, but ngiyabonga nxa sethola umuntu. So wena ngosuhamba ukukhuluma ukufela kwami, kungena phi ukufela kwami? Awumtshelanga yini sisi wena? Wena ungamtshelanga. Bengakwazi phela umuntu awuzange umtshele ukuthi wena Ezabona uyangihlonela mahlalela. So kumele ngihambe ngichaye indaba zami ebantwini. Kanti kuyafihlwa yini sisi? Nxa ukuthi kona umdala wasishiya. Ngibe ngisitsho kuphela Hayi, ukuthi mani. bengimtshela ukuthi ngicela ungamzwisi ubuhlungu ngoba usisi ubengelamuntu. Since kwahamba umdala lapha akula muntu okhona. Ungenza ungazanti uyangizwela uthanda indaba zami. Uzophuma la. Uzophuma la uyedinga enye indawo, ngiyakutshela. Iqine into yakho yena le, ngicasukile ngifuna ugqaba mama. Kanti umdala utheni Usisi nje? nyoro nyoro, usisi nyoro nyoro, ngiyanyera. Ngafelwa nguyihlo mahlalela. Yazi ngicasulile indaba le, uyezwa. Kasi silale ungamtshelanga. Anti ethandweni vele nxa ungena sisimele ukhuluma indaba zonke ezayenzakala empilweni yakho. Usonithandana nawe. Angisholo, sengitsholo ukuthi yena umdala uyafuna iqiniso. Yiko kwani kwenza ukuthi umuzi uqine. Umuntu ungamtshela amanga anti okunye semdiscover ngendlela. Ungiyekele mina, Yazi ngazi ungabe ukuthi bese le-problem. kuphela umdala ubumncangane. Yini le kade sekunike yona kuthembise wena? Usuhasula indaba ezingakufanelanga. Sinabe ngikhuluma phela ukuthi usisi walahlekelwa ngoba umdala njena zilahlezi kamnandi. Yabo. Yasenze ngoba lapha sisi kuno uyathola lo muntu ozadlala ngempilo yakho. Ungu playboy. Uyeke into yakho le. Ukucinile nami ngafunda ngukhuze futhi. Angicasula shem. Eze masiyana ucima ihasi leyo, uyakwazi ukuthi ngiyayithenga ngithi. Vele ngatsho ukuthi zindumba ngamathambo lingakubhoyili la. Ngithenga ngedwa igasi la. Okwaziyo uhamba uhasula indaba zami. I love the t-shirt cut full.